Gogo nogobile, saluka sempondo. Vuma ndoda yavuma esizweni. Sandla sembethe izulu nomhlaba. Dokotela lona Mshayiwezitha. Dokotela Mshayi wabashayi. Inkunzi bayikhuza uhlabe ngekahle behlaba ngophondo phansi biye nodaka. Abanye bayayazi, abanye abayazi. Abanye bayayivuma, abanye bakayivumi. Kodwa mina ngithi ngimile isitulweni sobukhosi. Umhlaba wase-Eastern Cape, King Williamstown, eQonce, phansi zansi kwindawo yaseTolofiyeni. Kulungile wena ungekangazi, kulungile wena ungekangiqondi, kodwa lethe lami wonke umuntu ichoice yeyakhe, uya apho yena inhliziyo yakhe nezidalwa zakhe zimthumela khona. Sibaningi singodokotela, sibaningi siku-YouTube, kodwa wena uphuma nomphi udokotela? Wena mawuphahla uphume nomphi udokotela? Okay, andikho lapho. La ngikhona mina kusekuthinini. Khathele mina Eastern Cape ukuthi inyanga ingade azikho. Madoda, ngikhathele ngiyosebenza ngawami amandla enginawo. Ngizikhande ngamandla enginawo. Vele ke amandla khona ekhaya. Uyakholwa ukholwa, uyathanda uthandi, angingeni lapho futhi anginandaba nawo. Ngiyaxolisa ukukhuluma kabi kodwa ngikhuluma iqiniso. Nanku somangqongqoshe, somaqoqoshe, usuka sambe, yintsha kaSathana le, Bhelezabhubhe. Nanku indoda yamadoda ke le. Le ndoda ayihlali ekhaya. Le ndoda ayihlali ekhaya. Ihlala inyanga. Ebese ngiyayithumela ehlathini, ihlala ehlathini ndiphile ehlathini. Ayihlali ekhaya. Kodwa mina ngokuhlupheka nokubona abantu ukuthi bebhekele ukuthi ubunyanga abusekho. Mina ngene ukuthi wena wahamba for 100 years uxokizwa. Mina ngene lapho, uzange uxongiswe ndimi. Futhi zangidle imali yakho. Elami lithi, nayi ndoda, ngiphahlile ngaqeda. Ngifuna abantu ngizophakamisela inhlanhla kwikhoma. Sizophakamisela inhlanhla kwikhoma live lihlaba umhlaba. Ngifuna abantu abahlubeke ngempela, abahlubeke ngempela. Wena usebenza Shoprite, Tilly, woza. Pick and Pay, woza. Spa, woza. Mina ekhaya inhlanhla ngisayazi, siyahlupheka, sifika uMasivi, sibheka ngapha nangapha, izinto zenzeki, woza. Ngizabe ngiphahlele ngicelele kusomangqongqoshe, usoqoqosho. Usuka sambe, yintsha kaSathana uBhelezabhubhe. Nanku indoda ihlala ehlathini le, ayize ekhaya, yiza only ngenyanga. Ngalo le nyanga ngizobe ngisikile mina. Kula khona ngifuna abantu bafike kwikhoma. Ngidlali ngabantu. Futhi if ufuna uzongitesta woza uzoniprova. I'm unpredictable. Kodwa sibine ekhaya, ku-headquarter kwi-clinic. Believe me or not, kulungile. Lethe lami ngomhla we-25, if I'm not mistaken. Mhla we-25 May. Zobe zikhala. Ngicela abantu abayi-15. 15 only. Imani madoda. Hey. Imani. Ngifuna abantu abayi-15 only baphathe i-1,500 esandleni. Baphakamisele inhlahla. Bayibone ukuthi inhlahla yini. Le nto kuthiwa inhlahla yintoni.
kodwa ngizobe ngibashwelezele, ngibaphahlele ngempela, ngijulile. La ngikhona ngisesigodlweni esiyimfihlo sami, hayi senu, hayi sakho. Wena ungene la, futhi ngeke ungene, ungafa. Sesami lesigodlo, siyimfihlo, kungena mina ndodwa. Kumanje ngiphahlile emadodeni ukuthi abantu bahluphekile, abantu bayalila, abantu abasizakali, abantu bayakhala, abantu kade behamba. Nginelishwa noma lithamsanqa ngazi elithi kufika abantu, oloko kufika abantu la ekhaya bekhala. Akakho umuntu ufika la ekhaya esithi mina hayi ngikubonile ngakuthanda ngaza ngiyaqala uze enyangeni. Wonke umuntu ofika la ekhaya ufika ethi mina ngadliwa oma 20,000. Mina ngingenaphi? Ngiyaxolisa ukukhuluma kanjalo, kodwa mina angiyazi lento yokuthi umuntu ufika selila kimi. Kodwa mina ngingibhejisa yonke inkulumo yami ithi nangu usongqongqoshe. Hey, ngathi ngimbuka. Nangu usongqongqoshe. Usongqongqoshe le. Nangu usongqongqoshe. Ubheleza bhubha inja kaSathane, usuka sambi. Nangu. Akahlale ekhaya. Akahlale ekhaya. Uhlala ehlathini, uyavakasha nakimi. Uhlala ehlathini lo muntu. Ingozi yodwa ke le, kodwa for another day. Kodwa ngizomphahlela kuye ngoba uphethe inhlahla enzima. Angwenzi imade ke. Wena ufika uthi hamna ngiyafona, ufika ngowe-16 mina ngiyakuvala. Ngifuna abantu abayi-15 ngoba le ndoda ikhulumile yathi kimi manje ngiphahla kuyo ngoba ngiyonyangwa yiyo live kukhoma. Yathi kimi ngifuna abantu abayi-15 only ngiba-prove point. Uba ufone ngowe-16, hayi sorry, gqithela kwabanye, odokotela abaninzi emhlabeni, gqithela phambili. 15 only iphethe 1.5. Ngiphakamisa inhlahla ukukhoma. Ngabalula ngathi mina. Naba basebenza ko-Shoprite, basebenza ko-Spar, basebenza ko-Pick n Pay. Kanti bona bosizwa yini Mbatuna? Thina masifuna abantu abanemali bodwa. Ayilungile lento. Thina singodokotela sisebenzela abantu bonke emhlabeni. Unolutho unalutho. Sebenza wonke umuntu emhlabeni. Wonke umuntu emhlabeni kufanele ukuthi alifumane usizo njengoba sethina sathunywa. Mina ke la ngikhetha ngalubani. Kodwa nawe ungafika uthi leka ufuna isigubhu. Ungafiki leka uthi ufuna upondo. Ungafiki leka uthi ufuna upondo lezitha. Ungafiki leka uthi ufuna upondo lokagoloko nogoloko. Hey. Mina ngithi uphakamisa intshantsa kukhoma live. Njobe ngicelela kule ndoda nayi. After inyanga ehamba le ekhaya iphindele ehlathini. La ihlala khona. Vele ayihlala ekhaya, ayihlala nabantu lena. Ayihlala nabantwana, ayihlala nengane, ayihlala ayiphilisane nomndeni. Nayi. Kodwa mawuyifuna wena angikuvaleli. Thathe kodwa ungabuyelile kimi. Mina ke ngudokotela onoqiniso. Hayi, angikho ke lapho. Ite lami #ayikho inkomo yobuthongo. Ngithinte nayi number yami 067 9469 570. Ayikho ke into yenzeka over the night. Ngaphandle ukuthi ufuna uthathe le indoda, hayi ke hayi ke kungenzeka esandleni sakho ube uNkulunkulu womhlaba. Nayi uNkulunkulu womhlaba nganguwe uma ufuna. Down nasedolofini #ayikho inkomo Dr Mshayiwezitha lo sukunemini uyatholakala 6 late 6 sasa 6 ntambama siyavala asithathe makhola. Siyabonga bantu abaphile. Bye bye.